Greetings molweni sanibonani siphile sinamukele kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is Durban Network. I am your host uSabelo umfoka Ndabasa. Kanti ke namhlanje studio sivakashelwe uThulani umfoka Ngonyama Ubuntu Spirit Foundation, yes, right? Yes. Iyona ke insizwe esinayo ke e-studio kuningi ke esizobe sikukhuluma namhlanje, kodwa kakhulukazi sizobe siseculator around the issues that are affecting Durban. Sikubingelele mfowethu e-studio. Ninjani mfowethu? Hayi akufani kani yakwethu. Hayi nami mfowethu kumhlophe. Ushana umoya wolwandle mfowethu. Lele solibhekile. Mfowethu hayi siyabonga kakhulu. Mfowethu ngale kokuchitha isikhathi kuningi okwenzakala eThekwini, kodwa Ngonyama ke siqale nge-issue elapha kuMoore Road. eThekwini la sekukhandwe khona imjondolo phecelezi ikhandwa yilabantu ababizwa ngamaphara ngesilungu kuyaye kuthiwa ama-street kids. Sekunemkhukhu lapha kuMoore Road, umgwaqo uvalwe abantu abahleli lapha ngokungemthetho esingazi ukuthi mhlawumbe isizathu sithini, kodwa mhlawumbe ngifuna sikubheke nawe ukuthi kungani indawo ebaluleke njenganeTheku iyekelelwe kwakhiwa imkhukhu phakathi noma enkabeni yeTheku. Mfethu ngibingelele. I-foundation loqala ngithi kancane i-foundation iyame. Yes. Ubuntu Spirit Foundation. Yes. Ngapha la ngikhona. I-company yayo. Yes. It's bring back spirit of Ubuntu. Mfethu. Yes. Sengibuyela kulolu daba ke lakho ke. Yes. Leli elala eThekwini lilapha ngaphansi kwe-bridge i-Apple Park. Ihlungu lento because iTheku ngabe yakhumbula umnyaka edlule lalila ko top 5 emhlabeni wonke. Yes sir. Liclean mfowethu wonke umuntu efisa uze eThekwini. Labantu abaphansi kwe-bridge ababiza ukuthi amaphara, abanye bazothi ama homeless, wabiza wonke amagama. Yes. iTheku mina umasipala ngibona ngathi uthi uyahluleka. Mengithi ngathi uyahluleka. Inkinga lapho isemuva, which means asinawo ama-leader afanele. It's an issue of leadership. Yes. 3 weeks back mfowethu. Bake bawasusa. Yes. Bengithi bakasusa ekuseni. Late abuye. Basusile. Hayi ukuthi abasusanga. I remember ngiya lapho ngangenibizile. Sasathola omunye umfowethu owayeswemaza imtoti. Naye ogcina kuyisimo eselapha emaphareni ekhuluma ukuthi uyafisa naye ukusizwa. Yes. Uyakhumbula ukuthi kwakunalo ukuthi angazi sengikhohliwe ukuthi babakhaphi bathi bazowasusa bawaselapha. Eluvu kwakuthiwa kunendawo organized. Yes, kwakudalo. Ngaze ngasho ngathi no bajwayele vese ulobe sisibaphinde baboye. I-strategy futhi asikho. Which means strategy besingekho sishoda nge-leadership. Ukuthi abantu bazobakhe imkhukhu lapha kunemoto edlulayo. U-freeway lapha. Yes sir. Usungena eTheku. Mungena eThekwini uhlangana nemkhukhu akukho safe oqala. True. Imoto edlula lapha sishaya amawindi. Kuthathwe zonke izinto zazo. Yes sir. Akukho right for iTheku for tourism. Labantu futhi bakuyidakamizo. Kuzobulawa izwe nje futhi. Ngoba phela ukuthi babheme kumele benze njani bajonje. Ubabheme kumele bavimbe imoto lapha. iTheku or ugovernment. Yes. Bekufanele ngabwenza something. Bekufanele ngabe kuthiwa khona ama-social bekufanele basuswe. Or kube khona amaphoyisa ehlele egcwele lapha. Hayi la u2 ayimele lapha ngoze preach exoxela indaba. Kube qhubeka kodwa konakala lapha. Which means asina leader eThekwini or South Africa asinabo abaholi. Kule issue leadership. Because kule issue mfethu, le issue iaffect ama tourism. Le issue affect umnotho. Yes. Kungabe kuthiwa besinabantu ngampela abama-leader ngendlela abasho ngabathi bama-leader. Bekufanele ngabe le ndaba bayisukumela. Kodwa thina sinabantu abagqoka ikipa aldaweni noma ngathiwa yiphi inhlangano abaphethe or siyazi yiphi inhlangano ephethe. Le nhlangano ephethe eyamakhehla. Yes. Amakhehla angakwazi ukucabanga ngiyaxolisa ukusho njalo. Amakhehla ayilima. Ngiyizolona. Ngiyaxolisa ukusho njalo because kufanele ngihloniphe. Kodwa kuyakhombisa noma ekhulume bevula umlomo. Ayikho into esile ephuma kubona. If bengakhulumanga ngestrike ukuthi balwa ayikho enye into. So bona ukuthi babelela ukubulalizwe. Babelela ukuthi babulele igeneration le khona manje. Yabo ngoba ayikho into ehle yenziwayo. Muzobheka mesingasuka le 20 national because labantu abalawulayo baphethe mandate
yeqembu labo national yes ezothi ushephesini wabo azokutshela futhi ukuthi abantu abakwazi ukusuma befuna umsebenzi iyouth ihleli ifuna umsebenzi iyouth nje ingayitholi bafundile abantu umsebenzi ayikho abanye bagcina abantu benza into ewrong ngenxa ukuthi umsebenzi hayi ukuthi siyayiphusha ukuthi abantu benza into ewrong sometimes abantu bafuna ukulala edlile umuntu angazi ukuthi uzothatha nhlanganisana umuntu osuka emakhaya uza la uzofunda aqede esikolweni mabe expose kulezi zinto ewrong because lana eThekwini sinabantu abaqhamuka ngaphandle which means even nalabantu abaqhamuka ngaphandle bawugebengu ukuthi kufike la ama illegal abanye babo that's why abanye bajike sebenza njani bedayisisa abanye abantu ngemizimba ingane because le ingane idayisa ngomzimba ingane zala eSouth Africa ingane zethu la eSouth Africa zingena kuma drugs la bangena ama drugs abantu abafike bezofunda abanye basuke emalokishini elokishini uthola umuntu uzofunda la athi uzozama impilo engcono ahlangana nomngane introduce kulento so ugovernment ngabe kuthiwa beyimisele bekufanele ngampela ngabe kuthiwa begovernment ohlaniphile kube ne strategy ukuthi bazokwenza kanjani ukuvimba le ngoba lento ayiqala into endala so thina ke siphethwe amadoda amadala amakhehla are useless so kusho nje are useless akane ndaba yes mfowethu ngicabanga ukuthi emasontweni adlule up until today kuloko kunomgqiqo okhona olapha eEdington Primary whereby abantu base South Africa bekhala ngokuthi akuprioritizwe abantu noma ingane eziwumtsinsi okuzimilela la eSouth Africa kwaphinde kwavela ke okunye einsukwini nje mhlawumbe einsukwini ezingeke esikuzona ukuthi kahle kunanezingane lapha ezingene ngama fraudulent papers umbuzo ke uthi senzeni kuma leaders ukuthi anganaki kangaka ukuthi kungaze kube nesimo esesidaya ngalolu hlobo intela yokuba umSouth African ihlungu yabo sesifike esikhathini sokuthi uze uwebuza ukuthi hey ngokuzalwa kwaba isibusiso noma kwaba isiqalekiso impendulo mfethu ukuba wase South Africa kuyisibusiso but abantu abasiphethe basenze ukuthi ukuzalwa eSouth Africa isiqalekiso abantu ababusisiwe yilabantu abezayo abengeza ngekho umthethweni eSouth Africa ibona ababusiselekile ngisho so yini muthinte indaba se-edithini ngiyazi ukuthi uzothi omunye kuphazanyiswa ingane ezifundayo okay uzobe right na ngokwakhe because ne constitution yamvuma iquestion ithi ke ingane zoba ingafanele zingafundi le ingane ezingafundi eza la eSouth Africa azinalo lenye ekhaya abanye bazothi omama baza aba-apply into yokuvika leyo akekho ongamaphambi kwakho athi njengangishina kuqala uthi okay kwakuvulwe ngoMarch last year ba-apply abangaphandle abangaka abala eSouth Africa banga-apply secondly you can't allow ukuthi eSouth Africa kube nomuntu oyedwa indoda eyodwa nje enengane ezu6 efunda esikoleni esisodwa jeez abantu bala eSouth Africa bangakwazi ukufaka even nengane eyodwa ingabe kuthiwa udepartment noma uhulumeni osiphethe uhlaniphile siyaye kule amaphepha bekufanele ezwe ikhalo zabantu kufanele ivimbo waqala ahlale no principal bahlale phansi neboard yesikole hlale phansi so nazo isikhalo sengane le ngane aziningi because asifika no 100 okay ingane zangaphandle zingaki le ngane zangaphandle labantu abafundayo abangaphandle banayo inamaphepha nje okay uHome Affairs ushilo ku registration ekhosini wathi batholile ukuthi ingane eziningi ezilapha afroja amaphepha ngangilalele kukhuluma umhlonishwa ubaba uDlomo la ethi zo12 kuphela ingane ezingalamaphepha lapha futhi nakhona zizowathola kuqhamukapi lokho shuthi uyabona ukuthi njengisho ukuthi ama leaders phethe are useless yayizwa lonto so avikela kakhulu abantu bangaphandle mina ngingawari even naye ubaba uDlomo other kungaba MEC wa education uHlomo la eKZN actually akaze afike nokufika lapha yibona angazi ubalekani ngeke mengithiwa ingane yakhe ayingafunda ngene omunye umuntu ngeke avume
kodwa le abantu bala eSouth Africa ayifundi abantu ekushiwo ukuthi ingane ezifunda zabo bafroja amaphepha okunye ugebengu lokho Yes. kodwa mina ngithi okay ke asingaxoshwa ayisuswe zisiwe la ebekuthiwa kusuke leza la eSouth Africa ekuthiwa ayigibele ngoba yes ngoba ishi la labo mama abayakhala bathi bahola iqolo Yes. baphila futhi ngo370 Yes. ngeke bakwazi ingane zigibele isikhathi siya ku Crayville so why ungayifaki lazi ukwakhona uthathe lezi yeke le issue yamaphepha kuyi issue lo bazodila nayo kodwa manje ngoba phela i-constitution ithi wonke umuntu kuyafuneka ukuthi afunde abagibeleke lawa kube kudilwa nale issue yabo so ngoba ugovernment wesike ufuna ukubulala iSouth Africa why ufuna ukubulala iSouth Africa akafuni kube khona abantu abafundayo kube nempumelelo eSouth Africa kube nefuture ufuna kube necivil war ungabuseki kwenzela uzokwazi ukwenza umkila khiba yabo ogwede bafuthi izisu bonke abantu beANC balokwe bizana leadership behamba ngeemoto bethatha imali kuma foreign ilonto abayifunayo mfowethu khona enye issue futhi eqhamukile lapha kumadlanga if I'm not mistaken beku witness if I'm not mistaken kwavela ukuthi ithi lensizwa uSindiso Magaqa 2 weeks before ashona yona yase ikade litholile ucingo lwabantu ababethi bathunyiwe ukuthi bayolimaza uSindiso Magaqa walithatha udaba waliletha kwi leadership yakhe ukuthi na indaba ekhulumayo la ethi kungase kuhlaseleke uSindiso Magaqa yini esingayenza ukuyivimba lento kuthiwa badonsa inyawo aye babikela ababe kwi leadership ngaleso sikhathi leso kwazi kwafika isikhathi walimala uSindiso Magaqa kusho ukuthini lokuthi udabo lalo ubucayi kangaka kodwa ababetsheliwe ababe ngaphambili within amaphoyisa ngoba umuntu osebenza kumaphoyisa lobika lo akuzange kube khona umnyakazo owenzeka wazwagcinela imali uSindiso Magaqa into kaSindiso Magaqa ehlungu bathi moyibona ine political influence if into ine political influence ke simasonke Sindiso Magaqa be-ANC Youth League yes anti-ANC yes abantu abakwi leadership even ngamaphoyisa majority abantu be-ANC yes which means if wakhelwe ngaphakathi obvious bazokwazi so singeke singene kakhulu kuyona kodwa ihlungu ngoba wonke umuntu into enzekalayo la South Africa noma kuthi uyabulawa amaphoyisa ayakwazi ukuthola kuqala buplanelo that's why amaphoyisa bekuthiwa kushawa imoto ethize uzokuthiwa afike kuqala because the time liplana ngamafoni intelligent iyakwazi ukuyibona ukuyizwa le nto ifike kuqala lapha inibambe noma indubule so kaSindiso obvious ukuthi kwakuyi leadership so kukhulungu ngoba akuyena yedwa baningi abantu beshona zibuza ukuthi abantu beliphi iqembu ku obvious now uyazi imajority abashonayo so beshaya ubani it's obvious beshana bodwa ayibona so kuwena kukunika ukuthi mina ngeke ngibuza ukuthi abantu abanjani abavotela lo bantu ngoba yonke into eyenzekalayo eSouth Africa kunje kungenxa yabo yebo ngiyazi ke manje semaningi amaqembu ngiyajabula ngizongena kune MK manje MK nayo iphuma khona ku-ANC yes kunabantu abasebenzayo futhi ku-MK siyabona abadlelana nayo oba eLabour Desk kuthiwa yini ilakho manje kube nabantu abaphansi abasebenzayo but ngiphinde mina futhi ngizobrema abanye abantu ba-MK ku leadership leadership ya MK ithule kwezinye izinto ngoba naye ayingxenye ANC MK phela kwaphela no 4 years wonke ama decision aku-ANC yayingxenye yawo namhlanje ngagxeka but mina ngizothi iSouth Africa nje nabo bayingxenye si right because wonke umuntu ophila emhlabeni mewabona ama mistake uyayicorrect shuthi manje MK kwi process yokucorrect ama mistake abawenza bekwi-ANC yabo ngiyazi abanye iqiniso lihlungu abanye bazokuthuka bothi hayi bona bayona i-ANC sinje namhlanje abantu be-ANC kwakune labe MK babengxenye majority yabo leadership ngihappy futhi hayi ukuthi ngiba recognize abaphansi beMK bayaphusha yayizwa lonto njengishilo nalaba omancinza bayawushaya umsebenzi yes equation ithi inationality yabo sizokwenzela umzekelo ngospersonal noma communication undlela wakhipha inhlamulo ndlela yes wakhipha statement esithize ngama foreign
okay bambrema abaphansi Yes. kwaxakazela kwathiwa hayi MK yona ithi abahambe ama illegal yabo kodwa istatement sikaNdlela enye sisho enye into echaza ukuthi leadership national ihambisana noNdlela because i leadership national is unkeep statement uNdlela kavela ayikhiphele udiscuss or other top 5 angazi bayibiza ke noma top 10 which means kunikeza ukuthi khona labona la Eastern Suburbs basithatha khona ngabantu bokufika bona ngathini abasupporti le supportwa abantu abaground Yes. because ingabe kuthiwa kunjalo kwafanele bamkhole order uNdlela Yes. ada uShepherdson weMK Yes. Mhlambe ngonyama asibheke kakhulu inhlangano nenhlangano iba nama policies yes. ayo of which mhlambe coming to lokho kushoyo khona isikhathi la mhlambe abantu on the ground bake ba presentela ama policies eMK njenganenhlangano esingazange siyibona iya kwinkomfa ayikazi ibe nenkomfa national do they have police, yes do they have policies in place ekuwukuthi wonke umuntu oyilunga layo me addressa or whatsoever kumele alandele lawo ma policies mhlambe kumele siqale sibheke lokho of which I think kwenza ukuthi i-national ne-ground floor kube nomehluko in terms of ukubona izinto nabanye bazokwenza ngendlela ababona kusebenza ngayo ngoba they are not being guided by ama policies enhlangano uqinisile lapho iqembu neqembu licontrolwa ama pillars alo ama pillars ama police liba ne conference la amenda la liphasisa khona okay sonke siyazi MK akazi benakho kodwa inakho u black and white constitution yes inayo black and white eguidayo yes kungenzeka ukuthi kuleka i-communication ama structure either it's a national provincial regional to branch level yes but ukwenza kwe national yes nokwenza kwi branch level understand iMK iqhamuka abantu bayithanda yes kunabantu abathanda iMK uthola ukuthi abayona ingxenye eMK abanayo membership yes just bayithanda baqoke noma t-shirt kungenzeka mhlambe uyibona laba abaphusha lento ama illegal laba abane membership akuma structure abasho lutho bathuli yayibo kusingaba lenkinga kanjalo mfethu ake sikhulume iqiniso sikuyona leyo issue ngiyacabanga ukuthi iningi lethu sizokhumbula ukuthi ubaba uNcamalala uyi pan Africanist that means uchampiona iAfrica kakhulu mhlawumbe umuntu esingamaligna njengabantu abanjenganabo Muammar Gaddafi onkwame Nkrumah Julius Nyerere kuya kanje so uyacabanga ukuthi uma uZuma yena himself is a pan Africanist kunzima ukuthi angachampiona into yokuthi abantu bokufika baxoshwe South Africa mfethu noma ubani bonke nomgaba noma ubani into yokuqala i-citizen first kuwonke ama country as mo ufuna ivote uyakoba uthi ngizonenzelana uya kubantu bakulezwe lakho uthi ngizonenzela ukuthi nokuthi yonke into yini nabokuqala yabo noma uyivision yakho ukuthi uunite iAfrica but first abantu base South Africa kuqala yes ubese ugcina ngevakashi so noma ngithola uZuma shutha unendaba nabantu base South Africa it's reality leko omalima la bamemeza bashumayela ivangeli lithi iAfrica may unite question unite up asiko angikho against nami lokho yes ngiyajabula iAfrica unite yes iquestion laphi why kusuka abantu bale west eNigeria beze la bebeza la abazile kahle badayisa ama drugs yes ingane lezi ezama prostitute ama Nigeria amaningi lapho labantu athi chazele mfethu lento kanje abasuka west especially ama Nigeria elizolala lemazana ama drugs uthi ingane dayisa imzimba ntomazana bamandla lokho baphula imithetho badle namapheleti kube ama Somalian ama Pakistan adila ne fake adila nama tuck shop athatha umnotho ahamba amalokishini emakhaya kuyonke indawo ibona nezibhasi uye kuma Zimbabwe yes
adila ship labor Yes. nama Mozambican ama ship labor ke lawo mase ke ayabulala kenza ugebengu lokhu okunormal ama Saudian lawo yayibona Yes. so kungabe kuthiwa mhlambe kunenkinga ekhona emazweni okay ngaphinde ngibakhulumele oZimbabwe Mozambique but hayi ukuthi basenzele umathanda la eSouth Africa hayi ukuthi futhi kube yibona bokuqala kunathi ukukhombisa ukuthi leadership asinayo yayibona Yes. labantu ngithi mina ngaso sonke isikhathi mawufika endaweni yes ba organize ngithi kuyibona ama Nigeria na social media bane group yabo ngazi noma iforum noma yini noma iqembu labo yes bane iqembu yes lama Pakistan kanjalo nama Somalian kanjalo but mekhona benza into wrong why bengaphumi live ku public bazothi laba benza into wrong kanje say distance now so bafuna sibathole sibapunish so sebenza no government wase South Africa ukuthi bapunisheke laba abadayisa ama drugs babulala izwe lase South Africa laba bathatha ama ingane zamantombazane zingene ku prostitution laba abenza show ingane zamantombazane kube human trafficking siyabazi cause sisuka sonke eNigeria nje siyiforum iforum imele ukuthi bonke abantu basuka kulo ndawo kwazi ba monitor kodwa ayikazi isho lutho yes awukwe namhlanje nje kukhona lento aseyidensini abakhuluma umhlola mekuthinta umuntu wabo bayakhuluma kuthiwani kuthiwa ama hard workers kusho abantu abaphula umthetho bakhuluma kakhulu kuzothi nohulumeni wethu ke uzoba favor yes kumanje uthule mnyeke ubaba uDlomo lobe inhlanhlatha ke inkosi yami so ukusho njalo but benhlanhlatha because no godi bayihlanhlathela yes but izolethe la dayiswa kudala because noma lima ungathiwa iEFF injani iEFF ayikho into enendaba labantu base South Africa unzima ukukhuluma ngomlomo yes aphinde enze into wrong emva kwalo ngathi thina amaqembu abantu abamnyama awethu ngoba nami ngomnyama as African yes ngingasho ukuthi alibulele izwe alibulele emva kwalokho yenze njani ama leaders uzobona nje kuzoma election yes kuzokhonjwa apartheid kuzobrenywa umlungu zibuze one thing mfethu engifuna uyibuze yona yabo as a citizen yeah nami nje as umuntu wala eSouth Africa before 94 or 94 until 2000 yes kwakhona ama fame West Street ohlonipheka no Smith Street yes e320 workshop eWhill kwawindawo zazinswembu kwakunezitolo le ngiyala ukuthi ke abantu bapoint ukuthi abelungu yes kwabelungu kuqashiwe abantu abase South Africa besebenza yes bafika labantu ekuthiwa wathi umalema abazame abenza bayazama indawo indlela ecreative ungena khona la wazi washangana nomaphahlo kwathi sophathwa ama Nigeria nama Pakistan sogcina sisebenza kuona sonke iquestion ama Pakistan umuntu osebenza khona uhola malini umuntu uthola ngathi u500 mkhulu ngesonto yini abayidayisa uyazuza yini South Africa kulonto cha nje eThekwini sebebulele kanjena bangaka abantu abaphelelwe imisebenzi nje kuphela zonke ama big factory itolo ezikhulu bangaka yabo ukuthi uhulumeni akayibuki yonke lonto nje bona bebulala umnotho eSouth Africa ziyahamba itolo ezinkulu ama brand bazojabula laba abathi bamele ama African omalimi nabo bonke abantu ke na emkhenge ngizwe hayi indaba zabelungu yayibona lonto but kulimala abantu base South Africa ngemisebenzi yes angikhumbula umlungu yes bakhona bafika illegal but angikhumbula abelungu laba kudala bafika nama big brand la eSouth Africa benza izinto ebhedayo bebulala eSouth Africa as compared to since 2000 until now nje kufika abantu ku Nigeria ama Pakistan Somalian Zimbabwe Mozambique bezogcwala eSouth Africa umonakalo suwenzekile no mfethu mhlambe enye into nje sizokhumbula ukuthi lama company okhuluma ngawo mhlawumbe nje singabeka nje ama company amakhulu njenga no Woolworth o Shoprite kanjalo ama companies lawo a contributor ku JSE ku stock exchange for which kuyakwazi ukuthi ku boost i-economy yase South Africa kunyuse i-GDP yase South Africa then it's a constructive contribution ukuba khona kwalezo zitolo lezo irrespective ukuthi is owned abantu abamhlophe but ziya contributor ku economy yase South Africa for which hence you are highlighting ukuthi
this shop that has been introduced, owned by Somalis, Yes. Pakistanis, lama tuck shop, konke lokhu naloko okunye China Mall and stuff. Namashayina. They are not contributing anything. Yes. Employment, they are not contributing. Economy, they are not contributing. Yes. Imali abayithola, some of them, they've got, the secret banks. Ngizwe nje kuthiwa laba bama Arabs, amaSulumane, they've got their own bank. Yes. Ekuwukuthi alicontribute lutho lapha kwi-GDP. Yes. Ibhank elisebenzisana no-UAE, o-Dubai. Ekuwukuthi ayikho into etholakala la. So, ngila kule point lakho lokuthi lento abafuna siyizonde yale nkampani zabamhlophe izona ezazikwazi ukucontribute kwi-economy, whereas lezi abafuna siyishampion, lezi sifuna siyishampion ayikho into ezicontributor. Uqinisile mfethu. Izwe nje linje liyafizwa. Yabona mubheka manje in the next 10 years iTheku ngeke uthuke abantu bakhe imjondolo lapha eBhishi. Ngoba kuyabheda. Ngishilo mina ngathi wherever kulekha ikhanda inqola ngeke ikwazi ukuhamba. Angibuze lo mbuzo ngonyama. Sibonile noma siyasibona thina kakhulu esibaningi la eThekwini ukuthi sekuneyindawo oyificayo ama-flats owaficayo eThekwini within a flat phansi lapha kwi-ground uthola ukuthi kwakhiwe izindlu ezakhiwe like a fashion of imjondolo la njengase Bria Center. There's a lot of it. Uthola ukuthi imjondolo etown phakathi eduze kwento eyiflat, uthola ukuthi iflat nalo selikhathele kwakhiwe. Kusho ukuthini lokhu ngomasipala ukuthi phela uyena kufanele abuke izinto ezenzeka eThekwini, abuke ukuthi ama-bylaws yonke into isagcina alinyazwa yini amability, why i-value yehla. Mfethu mawubheka eGauteng eJohannesburg umasipala wakhona wonke ama-office ayaqala participate manje. True. Yes, hamba eTswana ayaqala participate. True. iTheku lithulele. Bazothi bayasebenza bebethatha imbila yomama abadayisa emgwaqweni. Yabona babhizi ke lapho. Yes. Lokho kubuzayo bayakwazi. Ku-West Street sowaphindwe kuma-spaza ama-Somalian la usho khona eBria bayakwazi. Baka housing baphi we-infrastructure baphi cause imithetho iphukile ngeke ubabona. Ngobani ama-comrades aphethe lapha adla khona lapha. Ngithi phela memenza ama-program abo baxhaswa yibona labantu. So isandla esikuphakela ukudla uzoshaya kanjani? Ngeke ushaye. That's why lempi angeke sinqobe. But soyenqoba ukuthi sishiye phansi ukuthi wena oyiphi inhlangano. Munendaba nezwe lase South Africa or unendaba nesizukulwane sakhe esisayo udinga ukuthola. Ngoba njengamanje yasiphunyuka. Le ngane egcwele la esifana labantu bokufika especially labanganamaphepha. Yes. In 20 years zobe ziyi something. Which means kuyabheda. Nje ezigcwele ezikolweni ezanga la eSouth zingafundi zingene kuma drugs oba kanti abazoba ama-leader kusasa. So iTheku nje mfethu lonakele. Actually abantu abaphethe eThekwini ngeke lokushona le abantu beANC. Umuntu ANC ukhona nengqondo. Bakhona abantu abakhuluma into esile abekho. Bakhona abantu beANC bake babeka abantu beSouth Africa phambili abekho. Umuntu weANC it's all about yena nomndeni wakhe. Abanye abantu akalindaba nabo. Mfowethu asikhulume ngo Premier uThami Ntuli. Luthini uvo lwakho ngoThami Ntuli singakayi nje kwi-GPU luthini uvo lwakho ikhona into ekhona ebonakalayo? Hey mfethu yabona ke lo hulumeni obambisane uyinkinga. Ngokwami ngithi njengamanje it's my opinion. Yes. I-opinion yami it doesn't matter ukuthi kwena izoba i-fact. True. Yes. So nawe ungaba nalakho uvo lwakho. Not ukuthi usuku support. Yeah. Yabo ngoba siphiwe imqondo engafani. Exactly. Ngihle ngithi into ebalekile ukuthi iSouth Africa isebenze. Kukhona abantu base South Africa. True. So uvo lami ngoPrima. uPrima
akanamandla okushaya ama decision. Uprima ngambona eseyimeya enkandla phela eKing Cetshwayo. Yes. Uyasebenza. Indoda enamava. Indoda enamava. But I think uhulumeni ubambiswana. Ngithi uyazi ukuthi uhulumeni ubambiswana. Yes. Angeke ngizo implementa ipolicy yami. Ngithi mase nibambisana nibuka into en common ngayo. Yeah. Wonke amaqembu epolitiki into common ngayo ukuthi kusizakala abantu base South Africa. Yes. Noma ezoba khona mhlawumbe usathana oyedwa onganandaba. Yes. Yes. Ezophazamisa ukusebenza. Omunye angathi ayikho into eyenziwayo. Yes. Omunye angathi okay njene MK ilwelayo. Kungabe kwangena MK ngabe kubheda kakhulu. Nami mhlambe ngingaba yilabo abanye. Angisho cause angekho iqembu lepolitiki. Yes. But ngokubuka kwami MK ayivixoshana. Eyibona. Yeah. Kungabe kumanje mhlawumbe abantu abasayifuni. Mhlawumbe yaba lenhlanhla nje ukuthi ingaphathi. Ngoba ngaba abantu babo ukuthi ayikho lento yayo. Yabo. Ngiyazi abantu bazoba disagree nami. But uma ubheka hayi mhlawumbe ngabe ifaka ikhipha MC idonsa igcine iservice ingenzakali. Yayibona lonto. I know omunye uzothi okay njengamanje uhulumeni ubambiswana naye lento eyenzekalayo esikhala ngayo yase-18 sika sambona uPrima asika sambona uMC. Yes. Yes. So uMC walapha owephi inhlangano Shomuka. Yes. Shomuka. So uPrima mhlambe naye angathi ngeke ngenelele into ephethe omunye umuntu. Yes. And lo muntu oyiphethe owenye inhlangano. Asazi ukuthi lapha kwi-paperwork besayina kwathiwani. Akekho wazi. So kuyoba nzima ukuthi sikhulumele into ebalekile ekuthini service. But besingajabula also ukuthi uPrima kube khona into ayikhulumayo phela. Ngoba uPrima ufana nobaba wethu sonke la. Yayibona lonto. Because uMC shothi yafeyile because uMC before ngabe uyena ofike eqala lapha. Angathumeli ayibambele yena. Yayibona lonto. Siyazi ukuthi MC owenye inhlangano. Yeah. But kufanele kube khona ke into eyenzekalayo noma mhlambe kwathi besayina phansi kwathi omunye akangenele emsebenzini wami asazi. Yes. Mfowethu sikhulume ngeissue yala eThekwini sike sayithinta indaba yokukhuphuka kwama numbers ama-Pakistani ama-Somalis aba owner ama-spaza shop nezinye izitolo. Kakhulukazi asikhulume ngalabo aba owner ama-tuck shop. Ngakube ngokubuka kwakho kuyiqiniso kangakanani lokho esikuzwayo ukuthi bayaye basideline abantu bala ekutheni babe nethuba lokuthi ba-own ama-spaza shop using certain tricks. Sorry. Kuyiqiniso mfethu. Abantu abaningi bayakhala mfethu. Sibenza umphakathi thina. Yes. Sihlala emphakathini. Abantu bayakhala. Okunye abantu bala eSouth Africa abazama nabo ukuthuthuka abasabotage ama-Pakistan nama-Somalian. Yes. Umasipala. Ama-Pakistan nabantu babo lapho umasipala. Ama-Somalian nabantu babo abasebenza nabo. Yes. Ngizokwenzela umzekelo. Hamba ufuna ukuvula nje eflathini ethize ufuna ukuvula i-restaurant ubone ukuthi asikhathi esingakanani. Kodwa ngosuku iPakistan ngafike lisebenze lapho. Amaphepha aqondile asazi. Kodwa lo protect. Nesholo protect. Hamba uye la kuSmith sekuba angazi noma amaPakistan agcela noma amaSomalian. But ngeke usho ukuthi le yonke le yanto iuqondile. Kodwa sikaze sibone nje kuze kwenziwe operation lapha. Yes. Uyazi bobonane kuyidolo zabo. Ngeke ngisho bonke bayigebengu. Kodwa kuyangisolisa. Ngaso sonke isikhathi if noma kunamaphoyisa, idolo eyivalawo ziyavalwa bekuthiwa kune operation ekhona. Okusho khona umuntu ugebengu ngokhona. Why ku government angaboni lapho? Kube kune operation why ngivala isitolo sami ngibaleka. So government wayedlula. Because kufanele kubuye lapho. Ngoba shothi khona into wrong eyenziwayo. Ngoba bekhona into ekhona bayavala itolo. Yes. Yilapho ngibona khona ukuthi zonke into ezikhona lapha azikho emthethweni. Khona futhi obatshelayo shothi ukuthi siba ne-operation ngoba bazovala baphinde bavule bese kudlule yonke into eyenziwayo. I remember uPrima wakwathi ku Street zavalwa ezinye izitolo kwakhona ababoshwayo abanye bebevuliwe.
okusho ukuthi imajority bonke abantu abalapha akukho emthethweni badayisa amaphinifa esizingene lento amaphinifa abantu bale South Africa yes isinkwa somama abalapha eDurban Station yes kuthiwa umama amaphinifa sesithathiwe lesisinkwa sabo ama Pakistan namasomalian adayisa amaphinifa akenziwa la eSouth Africa akubenefit iSouth African secondly if labantu abenza ama small business badayisa utomates na yonke iqhamuntu oyi4 nazodayisa leyo nto uyabona ngempela ukuthi uhulumeni akanazo strategy why kungathiwa nayi indawo ngezimzekelo nayi indawo la emarket le ndawo ayitrade abantu bangaphandle kuphela yes mase kuthiwa ke lena ke abantu base South Africa wabonakala endaweni ethize uyaboshwa nayi indawo government yabanika kwenzela kwazi phela ukwazi ukuthi obani basendaweni yakhe operator la ekithi ke wona memethi babaya ngaphandle uANC babengavunyeka ukubenza ama business why bona bazovuma abantu benza ama business doesn't make sense ayenza sense ya mhlambe mfoka ngonyama ke sibheke kakhulu kwiANC sibonile lately I think somewhere last week kuqala kuvela ubuso ba Dr Petrus Motsepe ngathi angase naye abonakale ekhankasela ukuthi abe upresident weANC siyazi kuANC ukuthi abantu ba complaina ngokuthi labantu abakhona abaseyikhundleni eziphezulu njengeNEC ukuthi abantu asebebadala there's been ama complaints ukuthi abantu abasebancane bajwayele ukuthi bacindezelwe ukuthi babe nezwi elikhulu mhlambe ukubona ukungena kwakhe uDr Petrus Motsepe kungawenza umehluko considering ukuthi waziwa njengomuntu osesize abantu kakhulu futhi ozimele kahle ngokwezimali hey fethu indaba kaDr Motsepe first iANC nama camp ANC nje inama camp yena ngikhuluma as umuntu wase South Africa ngokuba uyena as South Africa ngingathi angazi mhlambe icandidate right but equation ithi i-right koba ngoba uzobe ephusha ama police ANC akekho umuntu kuANC owangena kwathiwa akekho right because even the president okhona manje wangene ukuthi u right yayibona lonto so I think mina ubaba Motsepe bezoba right ngabe independent as an independent candidate yes nawuthi ngaphansi kwaSathane weANC uANC uSathane inesinyama manje uhansi wangena phansi kwayo mfowethu nawe uzoba nesinyama uzobona wathi uDr Fred Motsepe wavuma wathi hey ngiyaliphambisa isandla hayi mfowethu angifuni uqhamanga ayikho into ezoyenza ngiyazi bakhona banayo hope ukuthi uyena uzokhuphukisa indawo zeANC ANC isinyama mfowethu mhlawumbe usase lapho ngeke ngabona kuma comments kuma post nje ade fake yona ipost yakhe njenganomuntu ozokhankasa abantu becommenta bethi uPetrus Motsepe udade wabo ushade nopresident uCyril Ramaphosa ababona ukuthi lokho kuzoba neeffects khumbula ukuthi abantu abaningi bathi yena uCyril Ramaphosa kumele aboshwe mengabe phuma so bathi if ungangena umtsipe vele uzomdefend abanye baphinde bakhuluma nangokuthi uPetrus Motsepe njengoba ephethe iCAF eAfrica obvious usakhe ubudlelwano nabantu baseAfrica so akukho izwi ukuthi angagcina support abantu base South Africa laba bathi akulungiswe into ye-illegal immigration mfethu I think as umuntu osa South Africa oyi citizen and ongabuki ngokwepolitiki uMotsepe usoma business soqala ngayo usoma business obvious kwispeech sakhe uhlelesho yes uyayisupport lento yabantu bangaphandle base Africa ngeke kubaleke lokho ngoba nayo une interest yakhe yayibona lonto so ayikho into ezoshintsha kufika kwakhe sibuye siye kule ukuthi ngoba unokudlelwane no Ramaphosa I think lapho kuyo depend ukuthi uyindoda ehloniphekile elandela umthetho noma cha mfethu kunokungena ngingangena ngumngani wakho but bengizo defend the constitution if you break a law kumele uface music so go depend again ukuthi umuntu unjani singambona lapho ngoba leyo nto inkinga ukuthi athi kuthiwa ubani kungoba unokudlelwana nokuthi ngizokwenza umzekelo ngiyazi ukuthi futhi ngizoba umuntu omubi
njengamanje mfowethu kunecala ebele go last week Yes. elika Julius. Yes. uJulius wezinto engafanele yenziwe umuntu oyilida. Yeah. Ifethi isho njalo. Ayibona wadubula public. Umthetho uclear lapho. Ukuthi uyafinwa or ukwetshwa 2 years to 15 years. Yes. So bathina abantu bubeza be-EFF nabanye abantu abamsupportayo kuthiwa abelungu Afro Forum. Yes, Afro Forum ayizwani noMalema. Yes. But kule case le hayi uyenzile into uMalema. Abelungu bangendawo uyena ozenzele. Kwaphinde futhi omunye uDeputy Mayor senkhona noma waseBuffalo noANC lo mama wasidubula naye phezulu wazona itoys ngoba wenza noMalema uthi toys shuthi noma ubanike manje allowed ukuthi public ukhona abantu avula dumisa isibhamu and these people esikhuluma ngawo ama public figures. Yes, ama leaders. So if eyekwa nayo nalo mama eyekwa shuthi go2-1 yiphi message yiphi message yayibo it's a huge problem. So ngiyakulento umthetho ukuthi uMotsepe if naye umuntu oyihlonipha iconstitution owenza sure ukuthi ayiprotecta umthetho noma kuthiwa useduze kwami noma kuthiwa usibalo wami mekuthi yena uyindoda ema principle ngendlela simbona ngayo kuyomela ukuthi uRamaphosa bekukhona into ayiphula umthetho ophulile ahamba ejele. Yeah. Ulokhu nje while sisakhuluma nge-issue ye-succession kwi-ANC ngiyazwa sikhuluma manje ngoPatrice Motsepe ukuthi isandla engathi siphakamile. Omunye umuntu esizwe ngathi kuphakama isandla sakhe futhi ugogo umama omdala uNkosazana Dlamini Zuma kusho ukuthini lo? Siphakamela. Ngithi mina uhlele ekhaya nabazukulu. Hayi bethu ukuthi phela ezinye izinto ya ANC wonke umuntu uyafuna ukuthi kukwenzekalane kuyona noma vese ifela ngoba abantu ngathini iyona ephethe country. Yes. Wonke umuntu une interest ngayo. Ukuthi bingcwatshe kahle. But umama mina ngokwami but ngiyona ANC bengizothi akahlale ekhaya. Yes. Ingafele ezandleni zakhe. Kuna abantu beNC abanye mfethu banomlando omuhle. Kuningi okuhle abakwenzile. Yes. Asazi ukuthi konakalaphi kwaqhamuka uSathane konakalaphi. Uyayibona lonto. So yena membuya shuthi ufuna ukufa enegama elibi enesinyama. Ngoba ngeke ukuthi kunesinyama ufuna ukungena. ANC yazaqalekiswa isilo ngabe uyakhumbula uMdlokombane wathini wathi ufuna abanuke bawa maqaka kungabikho umuntu obacabanga baxabane bodwa wathi nabantu abathanda zibanuka bamaqaqevi napheshe kwenzeka lokho manje wena uzobuya ungene lapho yaqalekiswa ANC yabo mfethu sesiqeda siphuma kuyona iANC ngokwakho luthini uvo lwakho ngokuthi why labantu on the ground bekhala ngabantu abadala ama-pensioners ukuthi they should go and rest at home but njalo mangabe sibuka iy'nkomfa ze-ANC whether komabonakude noma siyi-attenda sibona abantu abadala people that are over age over 75 kuya le phambili singaboni abantu abasha being prioritized bengena entweni enjengano-NEC kusho ukuthini lokulithini uvo lwakho ngale gesture ye-ANC which seems to be continuing. ANC mina ngazi mfethu i-future i-future i-country nje sibona lapho kwensi ngiyazi ukuthi khona abantu abazoba diff abazothi hey labantu bala bekhuluma nge-ANC ngicela ukulungisa lapho mhlawumbe nje kuloko ngibali i-ANC iyona ephethe country. Yes. Since 94 singena ku democracy ANC esiledile. So if mina ngikhuluma nge-country ngikhuluma ngezinto ezibhedayo I'll mention ANC. That's why ngeke ngayimention ne-MK because yayivese ingxenye ANC no Malema yonke into eyenzekalayo nabayi ingxenye noma manje sibe disagree kwezinye izinto. So I think mina i-youth ANC shuthi ayinayo ama ideas ayinayo i-vision. Ithanda imali. Because ungena kogwethu ungena abantu abadala nje befuna nje ukwabuza uNkosazana okukhombisa ukuthi youth khona ANC abantu bakhona ANC mubanika imali
benza noma yini ngoba ubabona bephusha abantu abadala imali khona ofunda icampaign lo ohlamba ufuna ukuphusha uthe obiza umuntu othize wazi influencer ku-youth noma u-secretary we-youth national noma u-president we-youth national noma uma-structure ku-provincial kwathiwa nayo imali phushana igama lami ngoba abantu abakhampenayo abantu be-youth yes true yes shuthi abantu be-youth ingako i-youth ase-South Africa ingenayo imisebenzi yes ingako i-youth ase-South Africa kuma-drugs ingako i-youth ase-South Africa igcwele ema-travel ingako i-youth ase-South Africa ihleli ikhala njalo abantu efanele ngabavocal ngalokho abantu be-ANC youth yakhona ayikho vocal ngalonto ivocal ngama-position yayibo ivocal ngezinto ezobenefita bona ingako ne-ANC kungena amakhehle singayibuka ngaphandle esikhazi ukuthi hawu wayehlele ngena amakhehle hayi ifakwe i-youth yabo ngoba phela i-youth yabo ibabona be-right for kubona ngoba banikwa imali so ne-country ingaki nje yes mfethu chairman who was also an SG on a previous term if I'm not mistaken uGwede Mantashe he came out blazing ethi abantu abasha base South Africa ba amavila bafaka ama CV bafuna ukulandelelwa bafuna ukulandwa emakhaya ebatshela ukuthi umsebenzi ngeke ubalande emakhaya ngiyakhumbula ukuthi uke wakuthinta sisaliqala uhle kodwa ngifuna nje i-opinion yakho ngokugcwele ukuthi uthini ngale speech silences. I think uMadala lapha wadlala ukuguga asikuyeke ukuthi abanendaba ngihlele mfese sekani ngisho ukuthi abanendaba neSouth Africa yes wadlala ukuguga nokukhombisa ungakhathalele yabo okuba nendaba nesisu sakhe nezingane zakhe yeke ukuthi unesisikhulu ngisho kwenenzalo yakhe unendawo nenzalo yakhe akenendaba lomuntu eSouth Africa vesi ke angiyithuki mina lento isho ubaba uGwede because even no president uRamaphosa yes kujwayele kuthiwa abantu base South Africa balezi sijwayele ukuthuka vese kuthiwa bafuna imisebenzi balezi kuthiwa balwisana nabantu bangaphandle ama hard worker abantu South Africa balezi iANC into yayo leyo abantu base South Africa ayibafuni ngakusasa kungabe kuthiwa yakwazi ukuthi ngabe yasithuka kungabe kuthiwa futhi yakwazi ngabe ithi abahambe la South Africa baye emakubo abantu base South Africa kubona base South Africa ngabe isho njalo ithi iSouth Africa kwakuyindawo mhlambe sekusele ukuthi bathi kuSouth Africa kwakuyindawo engenamuntu nathi mhlambe saqhamuka ngaphansi sekusele basho njalo because abasifuni yayibona lento ayisho hayi ukuthi ufuna kaxolise kuthiwa ngezwe uMbalola ethi bamkhotha wrong yes no yayi live yeah yayibona futhi akasaxolisa because into ayishoyo uyayazi usho yes kunenkulumo ezikhona ngeDA ukuthi most of the time mangabe kuukuthi iphethe mhlambe let's say umasipala kuyaye kuthiwe isikhathi esiningi iyaye ifocus on the northern side of that particular area esuke iphethe let's for instance if iphethe iTheku izofocus kakhulu koMhlanga koLalusha then uMlazi noMashu iFolo uMakhutha would be left outside. Is that true? Ngokwami mfethu akona manga lawo kodwa wonke umuntu unelungelo lokubeka ama opinion akhe yes angiyona idinge ngengigxile kakhulu kuyona but ngokwazi kwami yes ngizokwenzela umzekelo kuphethe njengamanje la eThekwini lokuphethe ANC eziphi indawo enakwayo Max uhamba ugesi la eMasgrave noma eMhlanga noma eDurban North bakhona notice yes nithi ugesi uhamba ngo-5 uzobuya ngo-6 uyabuya ngo-6 Max uhamba amanzi bakhona inotice koMlazi emakhaya komolweni kobali iyenzeka lotho cha uyahamba wazi ukuthi uzobuya nini kuphethe bani umuntu omnyama so why kuthiwa bekuphethe umlungu kodwa bengayiboni kuthina iqale lapho phela indaba ngithi phela inkinga eyala eSouth Africa eshawa nebhadi ngayo sadlala labantu abaphethe betsho silima bethi becampaigner
bethi hey ningabavotela abantu abathize bazovala impesheni abantu abathize bavala igrant ANC enika izibonelelo iANC yokuthi iANC labantu bazovala ngeba inaka amalokishi iquestion ithi wena ophethe cause konke ama-ward kuphethe iANC uma umuntu ophethe umasipala iANC but ama-ward asafarisha kakhulu ama-ward aphethwe abantu abamnyama ama-ward abantu abamnyama lithini i-leadership lephethe amasipala yabantu abamnyama bahleliphi bona ngicela ukubuza imeya eTheku ihlalaphi on the northern side suburbs abaku-Esco labahlalaphi suburbs obani bahlalaphi ema-suburbs so asingayibheki ukuthi abelungu asiqale manje ukuthi why abantu abamnyama bebebazi usizo lomuntu omnyama kodwa bengamsizi bembulala kakhulu ake ngicela ukubuza something mekuphuma ithenda kwamasho noma emakhaya kuthiwa ahanje kulungisa into ethize leyo nto iyenzeke noma kuba ne-corruption eyenzekalayo enziwa umasipala ayenzeki because abanendaba nomuntu omnyama kodwa bekufanele kuyenzeka uma-suburb yenzeka because abantu basema-suburb bahlangene kunama-forum futhi khona uyakwazi ukuthi ukulandelwa bayakwazi futhi ukushaya imali ekhukhwini yes bazenze into yabo ngathini ema-suburb ba-well organized singafunda okuningi ugovernment bayamdinga kodwa bayakwazi ukuzenza into yabo ngiyazi ukuthi uma kuphethe iqembu elithize kuthiwa libuka endaweni yabo sibe singayibuki nathi ngoba nathi asinendaba nathi asifuni kuma public school kunjani kufunda obani abantu abamnyama kodwa public school injani ni right cha ama public hospital kwenzekalani it's black people yes kuma private uyayibona lento oyibona lapha no abanendaba kufa abantu njalo into ekwaziwayo kudliwa imali nje kuphela bekuphuma amathenda yeah mhlambe ngonyama kuke kwane trend ke yaba khona nje from boma 2 weeks back ku trend kakhulu EVF yes le ya Groeneval abantu bethi bafuna yona that was after athula ispeech wakhuluma as umuntu opropose ukuthi kumele kubuyiswe isigwebo sentambo so kwabonakala ku social media abantu abamnyama kakhulu besayida nokuthi hayi kuma elections azayo bazovotela EVF ngoba vele bakholela ukuthi abantu abamnyama bahlulekile ukuphatha ugovernment mhlambe ake sibheke ngokwakho ucabanga ukuthi kuyi-move right for abantu abamnyama mebengase bavotele in power back abantu abamhlophe mfethu ngokwami ngiyathanda ukuthi ngokwami mfethu eSouth Africa diversity abantu wonke umuntu abacabanga umbeka wase South Africa eSouth Africa njengenze diversity siyo rainbow nation sinama white sinama Indian sinama colored sinabantu abamnyama wonke umuntu abacabanga umbeka ukuthi wenza right kwi-FF Plus abantu nje etrenda ngamla special ke wakhuluma ngani ngokubuza isigwebo sentamo wathi nokuthi a customer cost emajele abantu abangaphandle angaboshwa la a deposit deport yes yayizwa lonto wathi umuntu obanjwe wenza icala elincane noma etshotshwe ifoni noma ashawo umphakathi lento yenziwa kuqala because ama cost laba awenza amajele yabo ukuthi lo muntu usave imalini lapha so abantu njengamanje abalendaba ne-territory nento ekhulunywayo e-past ngoba ngaso isikhathi kulokukhuluma i-past i-apartheid into engekho abantu bafuna into yenzeka manje abantu ufethu sebehlupheke kakhulu abantu ba-experience izinto every day ngeke kulokhu batshela ukuthi umlungu nje ayikho lonto obvious eSouth Africa si-diversity we are rainbow nation yayibona lonto asiyeke lento ukuthi hayi umlungu nje futhi uyabona labantu bangaphandle sebengene phakathi kwethu ngalokho ku social media bajola ukuthi niyamnyeka umlungu it's a South African we are diversity yes abantu abamnyama not bonke bayihluleki yes but siphathwe iqembu singena ku democracy labantu abamnyama ekhambe laba sihluleki so once into ephambi kwakho uyibona ingenzi kahle usuku ujaje yonke into sinabantu abahlanipheke kabi sinabantu abanama visions nabantu abangathi izobeleke phezulu abantu omnyama yes kuphela lo bantu bayacinezelwa abakwazi ukuveza italente labo ngize ngumzekelo njengo Jessica yes ube nesibindi aqala lento
uJessica kuyonto yakhe leya into yabantu base South Africa Yes. uJessica uyayiveza uleader into okudala idla abantu abaningi kuphela bengazi bazokwenza njani yayibona isibindi leso but uJessica abantu abaningi abamnyama nabantu base South Africa abaningi abazofighter naye abenza into enhle kubantu base South Africa Yes. so abantu mawuthi abasabhiliveli kumuntu omnyama abasabhiliveli fanele sibeke ku-ANC nenzalo ye-ANC nama leaders that are within the ANC. yes bengithi nenzalo ye-ANC even ne-EFF iyayiphelela Umbuzo wami impela ubuya lapho wengonyama ukuthi luthini uvo lwakho nge-EFF. Let's say mhlawumbe omunye umuntu athi I wish i-EFF ingathatha izintambo eSouth Africa iphathi. Ungamphendula uthini lo muntu? Mina ngingathi futhi EFF manje sindala yini esiyenzile qala phela into uyijaja ngento esiyenzile asiyeke ukukhuluma yakhuluma bazokutshela ukuthi abekho ku government so they are not in control. Komuphi government bakhona la eThekwini kuhuman settlement we-EFF noma infrastructure we-EFF emphethe umuntu we-EFF uphethe la eThekwini sikhuluma ngento nje kunezinto ezi-illegal omunye uzothi avesi phela kuyaphike leyo umalimi uhlele ethini athi abawufowethu labantu bangaphandle benze creative way ngene South Africa that's why ke labantu baphethe abaphethe human settlement lo muntu we-EFF ophethe uShepherdson ongenzi lutho so kusho ukuthi basupporta abantu bangaphandle ayisebenzi basupporta abantu bangaphandle ecacile ngeke leader isho lonto umusuwena ube against leader i-EFF government yini eyenzile hayi ukuthi I'm not against EFF igudi ngendlela yayo but i-question igudi bantu base South Africa I know abanye bazothi usebenzela abelungu ngimzondo umlungu umuntu owenza kahle yes because we are rainbow nation but EFF la iphethe khona yenza kahle question lapho yeah mhlambe sesivala ngonyama if you were to just give a very small answer mawubuka abelungu ngesikhathi bephethe abakwenza naloko kwenziwe uhulumeni we-ANC kusuka ku1994 kuza ngapha yes ungathi uba osenze kahle mawuqhathanisa ngesikhathi sobandlululo mfethu angeke ngithi ngiyaqhathanisa kodwa kukhona engizokusho okuhle nokumbi ngalesikhathi se-apartheid yes sasicinezelo ngendlela eziningi ezimbi infrastructure yayi right because into eziningi manje esebenzayo into ngesikhathi zobandlululo yes i-majority wafika ugovernment ezinye wayivala ngizokwenzela umzekelo kwakunama college othisha omesi lapho kuMpumalanga wafika ugovernment wayivala lozo zinto kodwa basokola othisha ube utholwapi yes wavala ezinye into ezinhle kwahamba amafemu manje abantu abanamsebenzi kwakunesikhathi sobandlululo yes ngakuthi thina abantu abamnyama kwakukhona eApartheid ikhona la isilimaza khona because isilimaza semqodweni yayisivimbele kwezinye indawo singakwazi ukungena kuyindawo kuthiwa izabelungu ngalezo zikhathi white on yes but abantu bebesebenza emaplazini abantu abesebenza lozo khani imisebenzi yayikhona organize account kwangayona impuzo edlemini kwangekho ugebengu kwakuthi into eze isintu ezikwaZulu Natal kwakwaziwe emakhaya ukuthi umuntu behlupha uyashawa ya discipline benganawo abantu ama rights lingekho iphara umuntu oyedwa wona ukwazi umphathi ukubizwa siwesigcaweni ashawe ingaba abantu bebe discipline ingane wawungahlangana naye emgwaqweni ijola kwawungahlangana noma ubani omdala ayishaye ingakwa ku discipline sikona umusashawa ingakwa ku discipline njengamanje I think uhulumeni kungena ku democracy sasiza ukuthi nje manje singama scrave sikhululeke yes but asikhululekanga yes kwavunywa lokho but laba basilimaza kakhulu
njengamanje emakhaya akhona amaphara emakhaya agcwele igebengu awukwazi umphakathi ukubiza isicaweni ushawe uzoboshwa nizoboshwa isigebengu sibulala umuntu siphume yakusasa sibonakala yes uhulumeni wethu ke manje uhulumeni wethu uvalela wena ungenzanga lutho noma usibonile isigebengu washaya uzoboshwa lasiyekwe sona uhulumeni kwamanje so ngingasho ukuthi yes uhulumeni wakudala zikhona izinto ezinhle futhi kukhona ukubi futhi owakwenza izinto ezinhle zisekhona namanje amabhiliji esiwabonayo idinthini ibhedlela ezohulumeni omdala into eziningi ehulumeni omdala yes yayizwa lo lebulawo lo hulumeni wethu yabo zonke into edestroyekayo manje even nakusema suburb manje sekuyaqala kunama prostitute like that somkhona amaphilisi kuhlala amaphara uyabona uhulumeni wethu wenzani iyona ke indlela ke uhulumeni owethu ke lo obulalayo udestroya okwakhiwa yilaba abanye yes abulale kakhulu abulale kakhulu ngoba yena angazi ukuthi ivision yakhe okwenzani I think mina ugovernment owangena wasingenisa ku democracy bayidlala indima belwa nobandlululo kodwa babengenayo ivision ukuthi mase sesiphethe siwenze njani kuyingozi kangakanani ukuphathwa abantu ababuya ejele la bekuthiwa amabhantinti kuhle kubi ngizothi kuhle kubi ngani engithi kukhona umuntu uthothi uyejele ijele lifika kuwena noma ngihleli kanje ngicela ngisajele ngoba asazi ukuthi woyengeniswe yini yayizwa lonto but ungena lapho ufundile khona abafundayo fana abuye experience yakhe azosinika yona sikhuluma ngalaba abasiphethe noma laba abasikhulula because initially amabhantinti lawa mina mfethu iANC yadla amandla abanye amadoda futhi why ngisho njalo majority abantu baningi eANC baya ngaphandle babehleli kamnandi abanye ingane zabo zasifunda benikezwe imali abantu abalwa mfethu abantu babeshisela umizi emalokishini ngikhuluma nami mina ngakhulela eNtshongweni eNtshongweni mfethu thina sasibaleka kulo ANC neIFP siyohlala ehlathini siqhokisa iziketi imizi ishiswa wawuthi phela usuku ungazi ukuthi uzobuya kini ukuthi kusekona kini noma sekushisiwe yini ibona ngabantu abalwa laba bela eSouth Africa laba bathi babuya abantu imajority ababuya ngo94 abanye babuya ngo93 abanye babuya abanye babuya ngo92 93 94 abanye babuya ngo96 babuya vesizwe selikhululekile go back to 1975 we youth 1976 iJune Soweto uprising yes kwabala kwangayona ANC kwakuyi youth yase South Africa but because ugovernment ophethe ANC uyithathe ngazi kwakuyiyona abantu beANC August omama lento ama ID kwomama bobala kwomama base South Africa kwakhona nabelungu lapha reform yes kodwa manje wenza njani ANC wenza athi into yawo that's why behluleka because batshotha izinto zabantu even Steve Biko wangabona abantu beANC abantu baningi ababele wangabona abantu beANC but ANC ngozi government yonke lezi zinto iyayithatha ibisithi ku history kuthiwa iANC kube neSouth Africa eyadlala indima enkulu ukusije ukuthi iANC yona yonke into eyenzayo kwathi ngalesikhathi kwaqhamuka iSouth Africa sifaka umqondo weANC ukuthi yona yodwa yenza kahle kanti abantu base South Africa abayingqombela izwe labo yes kwakukhona organization ekuthiwa ANC eyathi lead because uMandela weANC yasithatha over zonke lezi zinto yenza ngathi kwakuyiyona kanti ama individuals amanye angazange abekwe phezulu enza into eziright that's why izwe linje lifa linje because abantu ba hijack yebo amabhantinti yebo kunzima asikhulume sesivala nje mhlawumbe ngabantu abangafisa ukufinyelela kwi foundation yakho ubanikeze some information ngiyabonga mfethu siyashisa le nkulumo no mfethu Ubuntu Spirit Foundation ukhona sibhekele yonke indawo yes siyabasiza abantu abaswele especially beqala uJanuary kanje yes but besiza ingane zesikole ngifuna ukugcizelela ukuthi ungathi ngoDecember busha ama party udla imali musuthi sokusiza
sisiza izingane ngempela eswele. Yes sir. Because before size noma siya ku principal sithi asibhalile ingane phansi eswele because kuba nezikole esithagethayo. Sifuna ukubheka ihistory yayo lo ngane because into esibhilivela kuyona ukuthi ingane ngeke ikwazi ukufocus isicathula ibingenaso. Ibalekile because izoyinyeza kwezinye zibe ziqhokile. So izoleka education. Yes sir. Yes. So lokho ukunikela ngempahla it's a part of a company yethu. Noma nje sithi ubuntu spirit, it's a bring back spirit of ubuntu. Sifuna ukubuyisa lokho kwaqala ukuthi umuntu oyithenga nalutho ananele. Wayethu umuntu ehlupheka emakhaya aqala athenga nayo imbewu athi ngajalile anikezwe imbewu athi anganazi inkomo anikezwe inkomo ananele inkomo sonke wonke umuntu wayisutha akekho umuntu wayibonakala ukuhlupheka yeka manje ukuthi afika divide lonto ukuthi abantu umuntu ayiphilele yena omunye umuntu angamsizi sizama ukubuyisa lokho mfethu yebo angangithola umuntu yes sorry mfethu umuntu angangithola ku Facebook Thulane Ngonyama yes na ku TikTok uthulane Ngonyama uDimitru okay Thulane Ngonyama uDimitru Ngonyama yes yes angangithola lapho angangithola kuleso enye inamba ngengayisho angangithola kuleso ya angangithola kuleko so ngizothatha lapho ngibone ukuthi ngixhuma kanjani because inamba ayi ingaze ikhale kakhulu because lapho uyakwazi ukungibox Facebook uyakwazi ukuthi ku TikTok uyakwazi ukungisendela message ngizorespond yes mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kubonga mina mfethu ngiyacela ukuthi nikhule mfethu ngaso sonke isikhathi ngiyabonga nganza kwethu livala kanjalo kuhlelo layo ke iDurban Network sithi nje kwena bake babonana baphinde babonana danko Amen.